Ngandza kwethu ngiyabingelela sanibonani navigator le. Ngiyabingelela. Ngizocela ukuthi ningisize. Ngicela ningisize ningitholele umuntu wesifazane engizojola naye osethe ukukhula kuna maybe from the age of 28 kuya ku40 engizojola nje naye kube umuntu wesifazane oyimele lalani abe muhleke kodwa abe muhle. That one is compulsory. I just want to explore because sengiphathe kahle kakhulu nami ngiyafisa uba-Ben 10 ngengizwe nje ukuthi into enjani leyo. So ngiyacela ke ningitholele umuntu wesifazane nje engizojola naye kube umuntu wesifazane oyimele Nkosi yami oholayo ngempela onemali. Hayi angifuni umuntu ohola 6000 ozonginika inkinga. Ngifuna umuntu onama-anger issues futhi Nkosi yami obeshawa indoda bese ezokhipha i-stress kimi. Okay kodwa nayo right. Okay kulungile. Ngiyacela ningitholele ningihlanganise umuntu osethe ukukhula. Uma kunomngane wakho mazi ukuthi uyalidinga into kanje awungiplake ngaze ngasenkingeni.